kuphinda futhi kuzoba yileyo ukuthi uma kuJuly thina majongo mhlambe esikhathaze ngento eziningi sifuna ukuyilungisa emzini wababamkhulu. Kwesinye isikhathi izinhlambuluko, kwesinye isikhathi imicimbi ethile ifunakala phakathi kwethu esuke siyenze. Uma umfana uhlala uthwele isikhathi esiningi, hayi uthwala lokho abantu abazokucabanga, cha, hlala uthwele imithwalo yakini uma umfana, awufani ngane yentombazana. Angisho ukuthi-ke siyalawulana wey'ngane zawethu, kodwa siyaqwashisana nje. Engathi ngingayibheka amehlo mane leyo ukuthi kuJuly kanje kumhlangano omkhulu bese wena ubuhlela umcimbi lapho uchitha igazi kini lokuthi wenza lowo mcimbi noma utho 1. Nibheka kakhulu leyo ngoba kade ngisho live uShembe kona owaManazaretha, uShembe wezizwe zonke, uShembe ulandelwe thina abantu sizwe sakithi ensundu. So uma unganothisa most yabantu abaya ekhala emphefumulo abakwazi uma uhlangana nabo omunye uthi ube lokho eboniswa le ndawo ebusuku ethi ngoma wakhe noma uyise ethi azomnikela khona ekhala emphefumulo, abakwazi kakhulu. Ingakho ngaze ngathola udaba lomunye ubaba ukuthi wathunywa ikhehla lakho uthi sicela usiyele endaweni lokuthi esekhala emphefumulo, wamcala ukuthi sicela ufike uhlale iviki khona usebenze wenze konke okukhona, konke okufisayo nokufuna kobe sekufeziwe uma ngabe uye khona lapha. Ngisekutheni-ke uyibheke le yokuchitha igazi kuJuly, angisho ukuthi ningayichithi ngoba abantu bazobona ukuthi siyabalawula. Uthola ukuthi omunye wendlela kwenu uhambile laphana uyohlala kuze kuphela uJuly usebuhleni, nina ngalapha abanye benu bayichithela igazi, hayi ngoba vese umama uphakathi noma mhlawumbe usiso phakathi ngoba eyele nje ngeke kuze kubambe yena ngoba vele wakule yandlu. Uthola ukuthi ngaleso sikhathi umndeni wonke amakhehla ajabulela ukuthi abone ingane yawo lo wami uzongcwele khona laphana. Wena wenza umcimbi ngala ngoba uthi kawulona eNazaretha noma mhlawumbe awuhlangene eNazaretha, kanti imindeni yakini ibuthene laphana lo mcimbi owenza awuphasi. Ingakho namhlanje ubona umuzi osele wodwa endaweni obasa ngenkani kuyisabatha, uthola into zakhona kuney'nkinganyana nje ngoba ithi yafika ingilozi ifike lo muzi lo ubasile and la makhehla ahamba akawazi ukuthi afika bona ngani. Ingakho namhlanje abantu abaningi mabebuya ngale betshela abantu abaphila ngoShembe. Kuhle ngoba ikhulunywa yimini impela, akushiyo ukuthi awusiboni ihwanqa, siboni inwele, siboni intshebe, usonta khona uma uthengiwe, hayi akukho ngisho elilodwa eNazaretha engiqhumena noma engumngani nalo. Cha, ngisho ekhaya kwekho ngisho khonza khona eNazaretha lutho. Uyibheka kakhulu leyo into zakho uma ufuna yilunge noma umzwakeni uma ufuna ulunge uqonde lezi zinto. Kunabantu abahlale bethunywa ekhala emphefumulo abakwazi. Omnye wathi wayithunywa ubaba wakhe ukuthi azomnikela ekhala emphefumulo, wathi anginayo imali njoke ekhala, ekhuluma naye ephusheni. Nangampela wayithola imali ngendlela ahlanganisa ngayo weze ekhala emphefumulo. Inkinga into babethembisana ngazo nobaba wakhe ophambanisa wangazenza ngendlela. Webafowethu ijule indaba yaseNazaretha uyibhasobhe lokuchitha igazi kuJuly ngoba hayi ngoba kuwukuthi uma ukuthi awusachithi ngoJuly uzobe useNazaretha ngenkani. Ucabangela okhokho bethu, ucabangela laba bantu. Wena ungaguqukile, mina ngiguqukile futhi nje ngikude kabi ukuthi ngavele ngisuke ngithi ngeNazaretha. Ngiyazi kahle lapho ukuthi akudlalwa. Angifuni ukuba isoyana ngibe isingayinga. Abaningi abazi ingayinga namhlanje bathatha ngamawala. So ungamboni memphethe induku lapha emakhawutha simfice eveni lemkhohlelo ekhuluma ngoShembe. Mina nje ngikhuluma ukuphila ngoba ngiyazi ukuthi abantu bakithi ngifuna belungele izinto. Hambanele lapho bahlale bengiqhuma mihla namalanga benenkinga eziningi oyibona lezi zingaphekwa kwami. Hambanele lapha. Ubhasobhe futhi ukuhlaba ngoJuly, uchitha igazi ngoJuly ngoba imizi eminingi namhlanje engcwatshwe abazali bawo ngamabhokisi abafiki ngamaphupho namhlanje ngoba ukungcwatshwa ngebhokisi kuyinkinga, kuyamvayela umuntu wakini. Kodwa imindeni eminingi efika ikhipha umuntu ebhokisini imfaka ecansini bese imfaka egonjini, lawo bantu labo bayavela ngeyibonakaliso kubantu bakubo. Ngiyoyichaza ngelinye ilanga leyo yebhokisi, ungcoba umuntu ngebhokisi ukuthi why engafika emndeni wakini, why ningamphuphi, why lokho evalwe laphana. Angisho ukuthi abantu abayenga amabomu ukungcoba ngamabhokisi obasuke bewathenga ngemali zabo, bakwenza kodwa
nginensizwa kakhulu, nensizwa ngoba sifuna ukwakha le mizi yoba kwamkhulu. Siney'nkinga ey'ningi emakhaya, siney'nhlambuluko, siney'nkinga, asizwani nabazali bethu. Umama usothatha amasayidi, hambisa umnikelo lapho, ufike ukuthi uNkulunkulu kaShembe, ngicela ukuthi uma wami le nhliziyo yakha nayo yokuthi athande elinye isayidi ley'ngane mina engangithandi. Ngiyacela Shembe ukuthi umenze kube nonembeza, kube nokusika, kube ney'nsiko zokuthi nami nganquma esiswini kuyena. Chitha le moya wobubi ebusathane Shembe, ngiyacela ubeke udaba lakho laphana. Ngiyanazi niney'nkinga ey'ningi ezahlukahlukene, ngihlala ngidila nazo usuku nosuku. uJulayi manje yisi isikhathi, kodwa nina nihlaba ngoJulayi, nane wena osele wedwa nje ukakho imizi esabathayo. Mina ngisho ekhaya kusatyatha, kodwa eNazaretha kodwa akubaswa. Miningi imizi engabasi ngesabatha. Oyibutho imfihlo yakhona yini? Oyibutho why abasabathi labantu awekho umuntu osabathayo la ekhaya, kodwa futhi ngesabatha babasi? Why? Nibhasope ingane zakwethu, angishumayeli, angithunyiwe indaba kaShembe bafowethu, cha ngishumayele ngami. Mhlawumbe ngelinye ilanga ngathwala icala, mhlawumbe kwanami ngiyona, angazi, ngoba la emhlabeni ngiyona ungazi. Mhlawumbe ngiyona nje kwalento engiyenzayo, mhlawumbe ayivumelekile, angazi. Nibhasope ukuchitha igazi ngoJulayi uma ufuna into zakho ngoba ngale nkathi kukhona umuntu owumndeni wakini lapha emhlanganweni, uthatha amakhehla athe, hawu naziya ingane ethi hambisa iminikelo la, ijabisa ukuthi bayagunjulwa ngale khonto ezenzakalayo ngale na kuthethwa amacala abo, ngoba inikela imindeni yayo imi lapha. Wena ungenye indlu yakwabo, ubhizi wenza umcimbi lapho, hayi vele imbuzanyana ethi shoqa imbuzi, uzoba nenkinga. Thothi wenza leyo mbuzi ifane nephathi. Nihloniphe indaba seNazaretha, nihloniphe indaba laphana, ningawi uyokholwa ngoba mhlawumbe abanye abantu bavele bethi mina ngikholelwa kuShembe. Khona hleze ngikhuluma nabo bethi mina ubuze ungitshela indaba kaShembe angikholelwa khona. Awuyeli uyosonta, khona amazawon lapha, khona alukho uhlobo lungekho ngoba kuJulayi lapha liyonikela, kunezangoma, kunani, kunabathela bangamazayona abanye, bakholwa kwamanye amabandla amanye, bayonikela laphana. Inkulu indaba lapha bafowethu. Nibhasope ukubasa ngesabatha, nibhasope wenza umcimbi nichitha igazi ngoJulayi, asinilawuli. Futhi mina ngisho ukuthi ngiperfect, cha. Ngingafuni ukuthi into uma ngiyibona ukuthi iyashaya bese ngingabathayimisa abanye abantu, ngoba ngifuna ukuthi into zabantu zilo. Mina ngilode fiso ukuthi emhlabeni ngangcono siphumela sonke, yabo. Kuyasizwana emhlabeni. Ngabe futhi lolu kube kuthiwa ngumuntu ogreed, ngabe lolu lwazi ngimthekeli ngalo. Kodwa miningi imizi yakhe ngisho around emalokishini, ihlale ngisenzela ku WhatsApp ngami. Uthi kodwa mhlawumbe uphela futhi nami angiyukubona ngona lo mbuso. Ngoba ungathi kukhona engibekele khona. Akekho umuntu ongcwele ophilayo. Hambani-ke nodedela amacaleni lapha, nigxobe khona, niyobeka udaba nolukhulu ukuthi nani inkinga zenu nibheke emndenini yenu, ninazi iphinde namba. Ngiyabonga ithuba.